bengalizwa ngephepha. Ngasho eqaleni ngathi uma iphepha bengalizwa sizoba physical. Uma iphepha bengalizwa sizongena emandleni. Awukwazi ukudlala abafana mawuyinsizwa. Ngaphandle mawungayona insizwa uzokhuza bayigwala. Njoba silazana ngesingisi, azana ngeEnglish, sizengena ukuyela lomsebenzi. Akakwazi umuntu uqasha umkhize ahamba ehola kwaNgcobo. Ufunani uNgcobo ngoba mina ngisebenzela umkhize. Phansi ngamalapha brokers phansi. Phansi ngamalapha brokers phansi. Phambili nge-insourcing phambili. Msebenzi kina. Noma ngabe ubani, noma ngabe yiphi inhlangano emaphambi kwelungelo labasebenzi sizoyigandaya. Akumelanga ukuthi singabantu abamnyama sivumele ukuthi ezweni lethu sihlezi sisesitelekeni. Akumelanga ukuthi njoba silwa manje sibele ilungelo lethu sivumele ingane ezozalwa ithina nazo siphinde zizoshiswa ilanga njengathi la. Uma kukhona ovimbile i-insourcing eyedwa asimfudule ngeyedwa simcike ngaphandle. Uma ngabe bayiqeqeba ngoba ngiyazi vele into evimba ama-insourcing yiwo amakhansela ngoba lezi inkampani ezawa amakhansela. Namhlanje sithi noma ngabe ubani onenkampani enethenda engakwazi ukuthola umsebenzi kwenye indawo akahamba yoyidiregister ngoba ngesaphinda uthola umsebenzi leyo nkampani. Abasebenzi bazoqashwa ubasi wabo, baholelwe ubasi wabo. Ilungelo lakho awukwazi ukuphuca abafana abancane. Namhlanje sinenkinga yosopolitiki who parade as politicians behind the scenes bakosomabhizinisi. Sinjenje zinkampani zabo leqashwa la. Efuna ukusho la emkhandlwini ngingahlala kusinyaka u7 ku-executive committee. Ayikho inkampani enika imali engaphansi ka-20,000 rand per security guard. Kodwa lapha kwethu kunabantu abaningi bona ngaphansi ka-10,000. Bese abanye bahola 5,000 below minimum wage. Bese kuzothiwa imali uma qashwa permanent izoba nkulu. Namhlanje kune report eyenziwe uCity manager after motion sesifakile yaphasa ku-council. Into eyenza ukuthi ngingayithembi le report ngi-reject ukuthi after pass motion uMayor Kaunda wasemaredweni esho ukuthi into impossible. Engayifundi report. Manje sikhona kanjani report i-authentic uma uMayor ashe emasakazweni wathi ngekwazi ukwenzeka engayitholi report. Namhlanje imini ngafaka emotion kodwa ngiyazi no report leyo. Ngibona ngestatement sikaMaspala nje ukuthi uzokhosa malini. Angisho ke ngokwestatement sikaMaspala bathi insourcing izodla u2.4 billion. Angisho ke mina ukuthi uma u2.4 billion ngathi imali enkulu. Ngizokutshela why ngithi lo mali ayinkulu. Mawufunda umcimabhiki ngobhuku AG ube report lo mkhandlu lo seThekwini unemali emoshekile ewu3.8 billion rand. 3.8 billion rand ongaphansi kwale mali le okhulunywa ngayo. Namhlanje ngizotshela abasebenzi ukuthi i-insourcing